the bank you lose. Kwena magangaganani umangilibona ukuphakama kwami akube kuhle kwabangcwele. Bangcwele. Ngiyathobeka kobaba bami abafundisi abavangeli ibandla likaShembe egameni loNyazi. Amen. Manazaretha amahle enkosini. Akungangathi njengabantu besifazane. Kodwa ngoba indoda ngaba yikho emhlabeni ube wayengekho umuntu wesifazane. Sikhona ngalokho. Baba ufakazi ngikubiza ngobaba ngoba umuntu wesilisa. Umthetho wakho ufakazi kaNkuluNkulu. Hayi ukuthi ufakazi wesibongo. Usuyiqedile nje indaba yonke wayikhuluma. Besixoxa nobaba umvangeli endleleni sixoxa ngezinto ezifana nalezi. Ngelinye ilanga ngiyamfonela umvangeli noma lwesihlanu. Sithi nithini ngalento esibuka emafonini baba umvangeli. Ethi umvangeli nama ngazi. Ngoba nomvangeli phela umuntu kamfundisi nje asisiza kakhulu. Ngokusibhekela umfundisi endaweni. Noma yapi nje sinokwethemba ukuthi ukhona ubaba umvangeli eduze kababa umfundisi. Manazaretha amahle enkosini okunjena sazi ukubonga kanjani. Kodwa uShembeni uyazi ukuthi ubonga kanjani. Usakhulumile ubaba umshumayeli wathi wangibona ngingempethe. Sasikhona baba umshumayeli entabeni. Lapha ubaba umfundisi uShembe wambona khona engempethe. Wasiyamembesa. Uthi ubaba umvangeli ngithina njengabantu bakwaMpukunyoni esifanele ukubonga. Kodwa manje uthi ubaba ufakazi uthe uShembe ebonge kubafana bendaba enkulu naku maNazaretha onke emhlabeni. Afaka isandla. Nkosi ngiyabonga nami ngoba mhlawumbe kukhona engakwenza ngokunyathela nje egcineni lika baba umfundisi. Kanti uShembe wakubona lokho. Baba wethu siyabonga baba umfundisi wethu. Uthi ubaba umfundisi uNtuli ukuthobeka, ukukholwa ukuthobeka. Nawe baba ngaba ukho la ukhona ukuba awuthobekile. Kodwa umhlaba uyakubona ukuthi wena uyinto enkulu kodwa wena nje ufika nje ngisho emzini umuntu ufika uhlale phansi ubheke phansi ububheke phansi nje kuumsebenzi wakho lokho. Kanti uthoba indaba enkulu ohamba nayo ba. Shembe siyabonga kwaMpukunyoni. Sibakhulu kwaMpukunyoni kodwa hayi thina unyazo olukhulu bangcwele. Umfundisi akuyena owethu wonyazi bangcwele. Manazaretha siyabonga. Zingane zami ngiyanithanda yini. Ngiyanithanda. Uyazi beningithanda nginganazi sanibona kwababa umfundisi. Nizosibangulela ubaba umfundisi iva lomhluhluko. Bangcwele into eyenziwa yilezi zingane sekuthengwa impahla yakwababa umfundisi uyamangala. Umuzi wona unjani? uShembe thuma abatwana bakhe bangcwele. Usiyami uShembe nikhulise ingane zami. Khulani nje nibe ngangemthi emkhulu. Siyakhuluma bangcwele asibambeleli bangcwele inkonzo yokubonga. Siyakhuluma nengane kababa umfundisi uZama ogane kwaJobe. Mina ngokumaJobe wakwaDube. Maqhama amahle ngiyezwa ukuthi uphethe amanzi wakelela. Amen. Maqhama amkhulu nibahle niyezwa. Ngiyanithanda konzwakela. Masikhuluma nengane kababa umfundisi sikunenhlebo nje sesihlebelana nomvangeli isihlebo umfundisi kodwa engekho. Ngithi ke mina kulengane kodwa makungenzeka kuthiwa ubaba umfundisi phela umukela amabandla ePhumlani sokwenza njani omna ngisePhumlani bangcwele. Ithi singithi mina uyabona ubaba wake wathithi empeleni yathi inkosi yamaNazaretha ayingayithengi imoto ngokuyohlubuka mayithenga imoto. Sithi ngoba amandla kasinawo kodwa mdla imukela amabandla ubaba ayikho thina into esingathi simthengela yona ngoba indaba enkulu yenza indaba enkulu ekhaya kwamfundisi. Ngisho i-teaspoon yokugoqoza ikhofi ikhona. Sithi uma kungenzeka asimnikeni imali nje ethola isikolokolo nje noma esika 10,000 sokuthi umama ekwazi ukusuka ekhaya kuqhelile ekuthempeleni nasekhaya kwababa. Umama ekwazi ukusuka eze ku14 ngesikolokolwana sakhe. Kodwa ngeke sisho kumfundisi ukuthi imali yemoto.
siyomnika nje simnike bese sihlebela umama sithi ufika umphuce ekhaya nifuna bese nifuna imotshana nje ukuthi uma bembiza ubaba ekwazi ukumehlisa umbeka ecrossini abavakeli bemthole khona eduzane noma mama ek14 evuke ekhaya yolungiselela ubaba ngoba cha uyathandwa phela ubaba la amen hayi sikhululekile eNazaretha hey ubaba nje ungowasezulwini kodwa kuke wayichaza lento kuJanuary uthi yena ngowakwabani isibongo wazalwa yiswela iswela kusekwazi lokho okuphuma othangeni into enjalo manje ke angeke uyifanise nobaba umfundisi ushembe wakho uyamazi ukuthi wamthathaphi siyabonga kakhulu ngani zami cha nami sizoxoxa nje nani Nkosi busisene kuzweni ngithanda Kosi ma kwandiswe asikhombisa ngithanda ngiyayikhetha Nkosi ebuhleni bamaNazaretha amen ngiyakhetha uNyazi lwezulu amen bangcwele siyabonga noma sesifike sekwedlula isikhathi izinto ziningi bangcwele yavuka ubamba uyeka umsebenzi woNyazi mningi kakhulu kodwa sibonga ukuthi sifike ithi kwalisekhona bangcwele bese itshethi sofika sekuhlakazekiwe nje kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoba uthanda ithi sibe khona bangcwele nama ngisazi nokuthi ngizoshonaphi sekufanele ngikhulume phambi kwababa umfundisi ngiyaqala nje nqa ukuhlala eduze kwababa umfundisi kanje kodwa uNkulunkulu nezinhlelo zakhe zokwenza izinto sisenkonzweni yokubonga bangcwele sibonga ukuhlangana kuleli ikhaya la komhlanga uNkulunkulu alibusisile namhlanje sebalile ubaba umfundisi uthi ngena bonke abantu kuleli ikhaya nathi siyafisa ngokungena kwethu kuleli ikhaya kube nesibusiso sizosala kuleli ikhaya bese kuthiwa ngomthandazo wawukhona wokubonga kababa umfundisi la ikhaya kwasale kwangena umakoti bangcwele khulu indaba yokubonga nami ngiyafisa ukubonga bangcwele labo abakhokhele uNyazi lwezulu isikweletu bangcwele ngoba ngiyathemba uNyazi belunesikweletu nasenhlizweni yalo ukuthi lambona baba umfundisi uthi umtholile umuntu azomphatha usambona ecebezela baba umfundisi entabeni sambona ukuthi ayi uphethwe isandla esihle bangcwele siyabonga ntombi yami siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise akwenze ungangenwa eminye imimoya kodwa ungene umoya kaShembe kuphela esashilo baba umfundisi uthi wayebabona nababegxeka sangathi wena ngwangena umoya woNyazi kuphela ungayibheki zonke izinto ezikhulunywayo kodwa unubheka uNyazi kuphela
Siyabonga kakhulu ngibongela lezi insizwa ezikhokhele unyazi isikweletu lokubheka ukuthi semtholile umuntu kodwa manje uzohamba ngani uzolokho ehambe ecela kubantu ukuthi namhlanje ngiyahamba akakwazi ukuhamba ngesikhathi asithandayo noma sefuna ukuthi asuke emhlanganweni ayiyele edolobheni kufanele acele umuntu phela ngeke umfundisi ahambe egibela amatekisi kufanele akhulume nomuntu awungise edolobheni noma ngabe uyozenzela into anyana encane nje kufanele acele umuntu kodwa uNkulunkulu wathi namhlanje hayi sakhokhwa lesikweletu sonyazi ngifisa ukubongela bonke ke abathe bazuzwa lenhlanhla bancele kungeyona yokuqala sinayo insizwa lapha yayithempelini lethu mina ngikaManqele Ganele kaMathunjwa ithempeli lami ivula amehlo lokho qeduze kwami umama Majobe umkhokheli wami ethempe ekhaya lami emzini wami uyena ophethe abazali bami yenwami abazali bami uyena obaphethe makunento ethinta abazali bami suke kukhona yena ekhaya ethetha amacala abo baba umfundisi wethu ke bangcwele ethempelini ePhumlane ethempelini labazali bami bakwaMathunjwa bangcwele Sambonga uNkulunkulu ngoba sengize ngachaza izinto eziningi sibongela la abantwana uNkulunkulu athi abapha lesi sibusiso bengaqali ke bengisakhuluma ngomfana esinayo ethempelini esasimbone engasabulala ubuthongo ethi umshado kamfundisi usondele yimina engiqopha imvunulo yakhe sathina hawu umfundisi uzoshada ngemvunulo entsha evele nazi imvunulo zakhe wathi nje hayi bathe nje bafuna nje aqoka into entsha ngoba vele uzothola into entsha kufanele konke kube kusha hayi sayibona inhlanhla bangcwele ezuzwa baba umfundisi kanti ngempela sizoyithola impendulo entabeni thakuyena kwaMlungwane kodwa uShembe wayikhandela yena bangcwele kusho ukuthi kuyileyo nhlanhla edala ukuthi abantu bathinteke einhlizweni ukuthi hayi sifuna ukuthi angene endlini entsha sifuna kwenzeke ukuthi sabonga kakhulu bantwana benkosi nisebenza loShembe ngoba inkosi ikhulumile unyazi ngelinye ilanga lathi ngeke kulunge umfundisi ahambe ngenyawo ethempelini uhamba kanjani umfundisi ethempelini ngenyawo kukhona inkosana nemoto ethempelini ngoba kufanele ijubu ukuthi namhlanje mina engizolanda umfundisi kubangwe ukulanda umfundisi mengenayo imoto sabonga ke ngoba leso sikwelede sonyazi nisikhokhile sathi uNkulunkulu anganikhumbula nani nonke enifaka isandla lapho indaba enkulu indaba enkulu ihamba phambili bangcwele hamba phambili indaba enkulu ningayoni leli igama izingane zendaba enkulu ningaloni leli igama bese niyithola senikhukhumele manike nakho ukhumala uShembe uzosuka kini iphunga lika Shembe lizosuka kini kodwa manje lokhu niyilento eniyiyona nje uShembe uzolokho enembethe nje makukhona nifuna ukwenza nibone abantu behlangana kwenzeka nje nibone kwenzeka nje sangathi uNkulunkulu anganikhumbula ke nangalomsebenzi omkhulu kangaka omuhle kangaka enwenzile anibusise nani naseyintweni zenu enisafisa ukuqhubeka nezenze uNkulunkulu aniphe ibusise ezinkulu Nkosi busise ngiswele In the Bankyulu.